Emakhosini onibingelelayo nibingelela uGoGokhwashube. Ngithanda ukunibingelela namhlanje. Ngithanda namhlanje ke sizobheka kakhulu indaba yokuchamisana mesisocansini. Kubalekile ukuthi mangabe senza ucansi asijabule sonke mesisocansini. Makukhulunywa ngenkonzo yasekamereni kusokhulunywa la kujatshulwa khona. Inkathazo, inhlupheko, inhlungu mase kuyiwe ekamereni ziyaphela zisala eminyango. Mase ungena ekamereni suke kuyindawo yokuthi uyojabula lapho. Ingakho kubalekile kakhulu ukuthi mangabe usekamereni kufanele uthokoze ngaso sonke isikhathi. Alibe mnandi ikhekhe lakho. Umuntu wesilisa njena awushise nje uzwakala ukuthi kusekamereni makuthiwa kuyathandazwa abazalwane kubalekile ukuthi wonke umuntu mesiqala sithi siyathandaza wonke umuntu angene emthandazweni. Akangangena omunye asale ngaphandle, asale eceleni, abekezelele ukuthi nje uzoqeda nini. Uyayibona leyo nto ayifuneki kwayona leyo nto. Mangabe sisenkonzweni nje kufanele sijabule sonke noma ubani mesiqeda sesijulukile sesiyahleka sobabili. Ungathi uqeda umunye bethi uyabo nje akusekuhle lokho uzwela indawo ezibhlungu kuyalena. Masithi siyenkonzweni yasekamereni kufanele kucace kubonakala ukuthi hayi namhlanje ma umuntu wesilisa umuntu wesifazane fanele umenze ngalendlela yokuthi uthi ngakusasa mevuka ekseni amephenduke ebheka ngakwena amamatheke evuke ezizwa njena ethokozile enalowo music nje omncane nje okhona nje kuyena nje lo mzwilili nje nayo lokho uyohamisha nje khombisa ukuthi phela utholile into emjabulisayo, utholile into emnandi, uzizwa nje right konke kufeziwe kuyena. Ingakho kubaleke kakhulu ukuthi uthole lo muthi wami awukhetha ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa indlela othakwe ngayo. Uyasebenza umuntu wesifazane, uyasebenza la umuntu wesilisa. Ukuthi ushise ningawusebenzisa nobabili nomuntu wesifazane nawe usebenzise nawe usebenzise ukuze phela meseze ekamereni zitholane phezulu. Kufanele uthi uza kumuntu wesifazane ubumuzwa isteam sokushisa komzimba wakhe ukuthi ufudumele uzwe ukuthi usondela kumuntu wesifazane ke manje. Uqale nawe ulizwe igazi lakho ligijima lisecirculate umzimba wonke ukuthi kunalento le eyenzakalayo manje noma kunalento le ezokwenzeka njengamanje ekhombisayo ukuthi usungena kwelinye level ke manje. Awungathi uyangena ekamereni kuzifanele nje. Uthi uyaqala nje inkonzo nje nokukhala umxovo nje ongawazi. Ayiphele leyo nto ngoba leyo nto yenziwa izimo zezinto esizidlayo. Yenziwa kuba namanzi emzimbeni, kunamanzi emzimbeni angadingeki afuna ukuthi uhlale mangabe ukuthi uspecial umuntu wesifazane uhlale uwakhiphe lawo manzi ngoba lawo manzi enza ukuthi agcine esehlela kwintombazane yakho. Enza ukuthi ke manje ikhekhe lakho ligcine selithambile livuleka lingasemnandi. Kanti phela ikhekhe kufanele lihlele liqoqekile. Lihlale ikhekhe lishisa, lihlale ikhekhe limnandi. Sichame phela bakwethu eve kumnandi ukuthi uye enkonzweni yekamera bese uyachama ke masuqeda. Uzovela ungena enkonzweni yasekamereni nje uvela ungachami wena. Umuntu yokudika nje akudika nje nakushiya njalo awuqedile. Once wangaqeda vele ayikho into emnandi lapho. Ngoba mase ngaqhubeka athola omunye usengaqedela le nto lena kade iqalile nawe. Angithi akafinyelelanga kuvuthondaba. Ebalekile ukuthi akaze afinyelele phela lapha na kuvuthondaba. Ngoba akafinyelelanga kuvuthondaba nomunye olandelayo sengathi mefika amuthi ka 1 2 zikhale. Agcine efinyelela ngoba egcineni ufuna ukuchama. Kubalekile umuntu wesifazane umuntu wesilisa kubalekile ukuthi mawusenkonzweni yekamera uchame. Niyazi ukuthi kumnandi kanjani ke mangabe usuchama. Niyayazi nje leyo part leyo ukuthi nje lapho senikhuluma izilimi nonke. Sokumnandi ngolunye uhlobo. Ngisho umuntu oqhamukayo ngaleso sikhathi ngeke uzumbone. Ngoba phela usufinyelele kule ndawo leyana sokungazizwa ukuthi uhamba kuyiphi indawo. Ingakho ke ukuthi sihlala senikhumbuzisa ukuthi vele kuyinto esiphila nayo ngeke sesikubalekela ukuthi sikhulume ngayo ngoba phela into esadalwa nayo, into esadalwa ngayo.
Yingakho kubalulekile ukuthi sihlale sikhumbuzisane ukuthi kunesimo sokuthi uma uya enkonzweni yekamero shisa chama, ukuze phela inkonzo ibe inkonzo emnandi. Nobaba mesemsebenzini akucabange athi ecabanga wena ezwe ukuthi hayibo ubaba wasekhaya wavuka wama, ucabanga wena ngaleso sikhathi, ucabanga lo baba umnandi lobuya ebeninabo phela ninobabili. Lokho kwenza ukuthi ngisho izitha phela omnakwethu bangakwazi ukungenelela mekunjalo, ngoba phela uzothi mefika laphana afike hayi cha ngeke akufani-ke nalaphayana. Kwase ngingazizwa nje kahle nokuthi ngifake ngakuliphi isayidi, ngangazwa nje ukuthi ngihambaphi ngantanta nje, uyabo. Kanti mangabe kuwukuthi nje khekhe lakho lilokhunjile lithule lithe du liyashisa, ubaba wasekhaya uqinile uthe ngqe, umile ubaba fanele ame anqaphaze ubaba amabheke phezulu. Hayi ubaba noma esemile nje kodwa nje unaloko ukukhathala, athi mechitha emva kwalokho seqedile akusaphindeke okwesibili, cha. Ubaba akachithe aqale phansi kube ngazi ukuthi nje kusafana nokuthi usaqala, lokhu kumile nje uqandu nje ezizwa naye ukuthi une-energy, unomfutho walento, ngokuthi nje noma sekwakho nakhona lokho kuchama uzochama into engaka, athi nje consi into encane sekuphelile. Emva kwalokho alisavuki-ke, ayifuneki-ke leyo nto. Asizameni ngoba abantu besilisa kwesinye isikhathi abanye badrayiva ama-truck, abanye basebenza kanzima emisebenzini, bayagqilazeka, bayakhathala. Umuntu ubuya nje hayi mengishaye leyo nto eyodwa ayilalele, ophinde abone mhlawumbe emva kwamasonto aphinde abuye eze kumama wasekhaya. Zivuselele mawubaba, umuntu wesilisa uyachathwa, umuntu wesilisa uyaphuza, ukuze phela uhlale kukuhle. Sivuselela imizi yobaba omkhulu, imizi ayingachitheki makungadivorcwa. Siyayilwela kakhulu leyo nto siwomakhosi ukuthi imizi ayihlale imile, imizi kuhlale kukuhle ekhaya, kuhlale kunothando ekhaya, kujatshuliwe ngisho iy'ngane zazi ukuthi nje ekhaya kumnandi, ekhaya kunothando, uma nobaba bayathandana, kujatshuliwe kuhle. Inkonzo yasekamereni yenza ukuthi kungabi mnandi ekhaya, kungajatshulwa nhlobo, kungahlonishwana ekugcineni, ngoba phela inkinga ilaphana ekamereni. Asiyeni ekamereni-ke bakwethu, nisondele kumakhosi ukhwashuki anisize. Siye ekamereni sithokozile, siphuze, sishise, sichame, kube kuhle, sichathe. Moya enkonzweni esekamereni uzwe iqolo liseyivisiwe likahle, uyaphila. Ngiyabonga kakhulu-ke nisazobukela ey'ndaweni zonke lapha enikhona. Ngomhla ka-4 nomhla ka-5 nomhla ka-6 ngizobe ngiseGoli e-Western area, khona ku-October 4, 5 and 6 ngizobe ngise-Western area eGoli. Ngiyabonga kakhulu nifone, ni-WhatsApp, ni-TikTok ukuze umakhosi akwazi ukuthi axhumane nani. Bonke abadinga usizo basheshe bamthinte ukuze ukwazi ukuthi uthole ukuthi uneliseke ngendlela ofuna ukuneliseka ngayo. Abantu-ke benze sure ukuthi bayafona, ngoba kwesinye isikhathi uzothi ufike ungasakwazi ukumthola umakhosi ngesimo sokuthi ufone sekulate, usu-shortcut ukuthi manje. Kulungile mangabe khona isimo esingimpintshile, sobona ukuthi senze njani, kodwa ngicela ukuthi nje mbona le video manjena ulungiselela ukuthi nje ngomhla ka-4 nangomhla ka-5 nangomhla ka-6 e-Western area ngizobona umakhosi, ufone ukwazi ukuthi ngikubhukhela isikhala sakho ukuthi uyeza ngosuku lokuthi, ngazi ukuthi yonke into ihlelekile, abantu bakwazi ukuthola izinto zabo ngendlela efanele. Makhosi.